Mas panty money, which is push us body, but us foodie body. You better see, cause now my push us body for the food at the bar. The money, sponsor the money bam fadi, this groups the money. The chance if okay, it's a body money. They keep the place up to date. It's a cast now, me no doubt for one break. You keep it and so on. Ukuhamba kanjani sibaba? Hayi cringe man. Bathi awele imphama yakho lo wangishaya ngayo hlanga incane. Hayi bathi ngikulo ayicala man. Hayi. Bathi ayi. Bathi ayisengilala. Bathi amaphuthu nini kana. Man. Sesithi basane staff. Khona imisebenzi la ngithola. Sesebenzile abantu manje. Awungazi. Unganyaka kakhulu. Usithatha please. Lana sicayisele abantwana amancane kuza bebhosa yabo. Yeah man. Imali. Sesicela le ndlela yethu. Ngiyacela. Hayi kunithi man. Bengasisho sokugoqa bengithi intolo ngawubuya ngafo angase ngene S02 ngathi angibambe fo. Oi sibaba, oi. So mchita. Ayikambani. La ekuseni. Bizingani ngalocingo ochela akho abochela ngikuseni. Ngifuna sakhizo kusebathampela nompendulo. Sakhizo. Nami ngifuna nompendulo ekuseni ngabe babheke. Angicabanga phela mina ngilomjidelo laba ambamba inkunzi lo ya. Heaven. Ngifake ghosting kakhulu ekuseni ngoba lo mfana akasangifuni nje eceleni kwakhe akabambile incingo utanga. Heaven. Yadangathi usindawo kanjani. Kwena kuthi umjidelo umcavako lo nemuthi nje lo ngangisile. Hayi khohlo ngemuthi ekuseni wena ngiphethela abanye bajida mina ekusechanga magic ekuseni. Tshela ukuthi mina ngiyale cherry yakhe ngabuya nyalo. Donsona ngamfola kanjani nompendulo. Awunemanga mshini. Ngiyakutshela ekuseni nyalo nje. Manje awungifake phela. Akhuleka asivaye. Asifanye. Ditwa my lights, mina ngiphume city born and bred ePrema. Walahla la siyakrema. Fully kid. Naba labadzala labangisida nami. Ngathemba nabo bangakusida. Isanibona baba. Ngiyakho. Njani? Hayi right mode. Siyaphila. Hawu bhuti usitakale ngacela ukukhumule t-shirt, icathulo nelwashi nasemakhikhini ahamba imithwalo lapha. Bese uya lapha kulesa sihlahla lapha esilingaka ukhe emacembu abe5 bese ubali up 10. Buye bethi dawusitakala. Ayike vakala. Sekade fireball deliver more flames than dilwimi letingatsesti. True limited bullets ifitso siyaba ripper off heavy shots like a sniper katse ngabadubula we take over the game. Bari sitting ncika too slow for a cover mara ngisada sivala skhala everywhere we go sits a black for a camouflage. 1 2 3 4 8 9 10. Ngifuna sakhizwa abuye. Ngicela sakhizwa abuye. Ngifuna sakhizwa abuye. Sakhizwa abuye. No. Ngiphatheleni ngithena kwama ngakuthanda le. Hayi wena naparitule kanjeni ekuseni. Lento yangidulela lena manje ekuseni. Awathi manje. Wena uphuzwa yini?
How? And then? Phumile Jerry, phumile Jerry. Phumile. Umebona manje Jerry? It's 23. Ngiboni na le point. Se. Kusakufana ama-earphone now. I'm the Kasi Captain, salute mawungona, ngem makoya, bow down sane, bow down SD, bow down sonkebo, ke sonkebo, ke sonkebo, ke I'm the Kasi Captain, ishayi kona mawungona, ngem makoya. Bow down sane, bow down sonkebo, ke sonkebo, hey I'm the Kasi Captain, logo kusemthethweni, Kasi Captain, intwana melekeleni ku hip hop, I'm moving at a constant velocity, most rappers in SD baditwa my lights, mina ngiphume city, born and bred a prema, walahla la siyakrema. Follicate, was snoozer like bema. That's the reason I met God, the architect of my destination. Pela ngiphume lokshin, I've seen it all.